Khona ke le concept le enye ekhona uthola ukuthi kwi question bazokubuza bethi yini I primary alcohol, yini I secondary alcohol, yini I tertiary alcohol. Ake ngichaze ke le concept leyo. Uma sikhuluma nge-primary, nge-secondary nange-tertiary, into okufanele uyenze lena. Apply ke kuphela kuma-alcohols lento le. Na kuma-haloalkanes iya-apply. Bethi mhlampe it's a primary haloalkane instead of primary alcohol. Kodwa ke siqale nge-primary alcohol. Uma bekhuluma ngento enjalo, bethi yini primary alcohol, wena okufanele ukwenze ukuthi ubheke le functional group ewu-OH. Uma kodwa kuyi-haloalkane uzobheka i-halogen ukuthi ngakuphi. I-halogen ke nayo izoba la. Kodwa kwamanje sinobani manje sino-OH. Ebese ubheka ucarbon obonde ku-OH. Ebese uyazibuza ke manje ukuthi okay, lo carbon obonde ku-OH ubonde ko-carbon abangaki abanye. Nangu lo carbon obonde ku-OH. Uma sibheka abanye ucarbon ababonde lo carbon obonde ku-OH nangu uwodwa. Uma kunjalo sithi leyo alcohol yini? I-primary alcohol. Ubheka ini? Ubheka u-OH okuyi-functional group makuyi-alcohol. Kodwa uma kuyilokhuzana kuyi-haloalkane uzobheka ini? Uzobheka i-halogen lapha engakhona. Buka lapha. Sesiza manje kwini? Kwi-secondary alcohol. Nakhona wenza into efanayo. Uzobuka ini? Uzobuka u-OH. Mawuse umbhekile u-OH oyi-functional group, uzobuka ini? U-carbon obonde kubani? Ku-OH. Bese uyayibuza. Lo carbon obonde ku-OH ubonde ko-carbon abangaki abanye. Nangu lo carbon obonde ku-OH ufike wabonda kulo carbon lo. Ufike wabonda kulo carbon lokuqala, waphinde wazobonda kulo carbon wesibili. Uma bebabili o-carbon ababonde kulo carbon ohambisana no-OH, sithi ke leyo alcohol ile alcohol esithi yini? Yi-secondary alcohol. Uma kuyi-haloalkane sizothi yini? Sizothi yi-secondary haloalkane. Ake sibheke ke i-tertiary alcohol. Kwi-tertiary alcohol nakhona uzokwenza into efanayo nje kodwa uyenza. Kodwa umehluko ke manje awusezi ukubheka ukuthi uyedwa noma u2. Ubuka ini? Uma kuyi-tertiary alcohol noma kuyi-tertiary haloalkane into ozoyenza lena. Uzofika ubuke bani? U-OH. Ebese ubheka ini? U-carbon obonde kubani? Ku-OH. Ebese uyayibuza ukuthi lo carbon obonde ku-OH ubonde ko-carbon abangaki abanye. Nangu carbon lobonde ku-OH, khona lo carbon obondela, khona lo bangaki? Bawu-3. Uma o-carbon bebawu-3 ababonde lo carbon ohambisana no-OH bebawu-3, sithi ke leyo alcohol yini? I-tertiary alcohol. Kodwa uma kukhona i-halogen la sithi yini? I-tertiary haloalkane. Khona ini? I-primary alcohol, i-secondary alcohol, kanye nani? Ne-tertiary alcohol. Bese kuzoba khona ke lento esithola kwamanye ama-reactions, ikakhulukazi kwi-addition reaction kanye nani? Ne-elimination. Khona lento la bayibiza ngani? Nge-minor nani ne-major product. Lawo magama ke kufanele ngabe uyakhumbula mawukuthi uyayibuka indaba noma uyanaka nje izinto ezenzakalayo around wena. Ukuthola ukuthi bazokubuza ukuthi i-minor product yini noma bathi i-major product yona yipi.
ake ngichazeke lezi zinto zombili. Asibukele amagama lawo. Minor, major. Minor sikhuluma ngento encane. Isibalo sakhona sinjani? Sincane. Eparlamente nje ngikuthiwena khona ama minority parties. Okushuthi lama parties lawo noma lezi lokuzana amaqembu ezepolitiki lawa athole ini izibalo ezincane zamavoti. Futhi ke sithi amaqembu kanjani? Amaqembu amancane, minority parties. Bese kuzoba khona leli qembu esithi linjani? Line majority. Bayibathi ke majority rules. Uma kukuningi sithini? Kune majority noma sithi in this case sothayini I major product. Ngabona ke mekwenza ama reactions. Ngoba sidila thina nani? Sidila nama product. Ake sithi kune reaction mhlawumbe esikhiqizela asithi product yethu amanzi. Ake sithi kwenzeka dehydration. Kwenzeka ini? I-dehydration. Njengoba kwenzeka dehydration njengamanje ngifuna ukuchaza indaba ka major no minor. Uma kuthi dehydration yethu isikhiqizela amalokhuzana amanzi awu-10 ama molecules awu-10. Lamanzi ake siwahlukanisa ake sithi khona amanzi a-blue khona amanzi a-red. Uma amanzi a-red red ake sithi ngithebani u10 ama molecules esiwaproducile awamanzi. Kodwa lamanzi siwahlukanisa kanjani? A-red na blue. Ngenza isibonelo nje la ayikho lento engichaza. Ngenza ini? Isibonelo. Uma ama molecules o-H2O beba u10 esibakhiqizile bese sithola ukuthi kulo 10 lo mhlawumbe awu6 a-red awu4 a-blue. Ngokwa minor no major uyena muphi uzoba i-minor uyena muphi uzoba major. Ngithe u-major usho ini? Into eningi. Usho ukuthi u-red njani? Mningi. Kanti u4 njani? Mncane. Uzoba yini? I-minor. Lama terms ke u-minor no major product basebenza kuphi? Basebenza kuma addition reaction kanye nani nakuma elimination. Ake sibukeke ngenzele nje ngikwenzele isibonelo. Ake sithi nento kanje. Okay, angenza nje. Okay, ake sithi ke kulento kule molecule le kuzokwenzeka ini? Kuzokwenzeka i-elimination. Sifuna ukwakha i-alkene. I-halo alkane le engidwebela. Le halo alkane nanya u-Br we-halogen. Sifuna ukwakha ini? I-alkene. So njengoba sifuna ukwenza ini? I-alkene kwenzeka ini? Elimination. Ngokwe-major nokwe-minor kuzokwenzeka kanje na. Ukuze sokhipha la u-HBr ekugcineni byproduct yethu soba ne-alkene nani no HBr. Buka lapha. Njoba sino HBr lapha sino HBr la sino Br. Uma kwenzeka i-elimination into yokuqala enzakalayo ukuthi fanele kuhambe u-hydrogen o adjacent to le carbon eno-Br. Khona u-hydrogen abala. Labo hydrogen laba kulo carbon o adjacent to bani le carbon eno-Br. Kuzohamba u-hydrogen oyedwa. Lo hydrogen engasuka kule carbon le noma asuke kule carbon le. Khona kumthetho abawubiza ngokuthi yini? Markovnikov's rule noma uZaitsev. Lelo gama ke lesirashiya. Uthi i-product ezoba major
uthini uthi i-product ezokwakheka ibe ningi kakhulu yile lapho khona u-H ezosuka kwi-carbon eno-hydrogen abancane. U-hydrogen uzosuka kuphi? Kwi-carbon eno-hydrogen abanjani? Abancane. Buka lapha. Nangu lo carbon. Kuno-hydrogen abangaki la? 1, 2, 3. Okay. Nangu lo carbon. Bangaki u-hydrogen la? 1, 2. Ukuze kwakheke i-major product, kufanele u-hydrogen asuke kuphi? Kwi-carbon eno-hydrogen abancane. Le carbon eno-hydrogen abangaki? About 3. Le bangaki? About 2. I-major product isizokwakheka ngokuthi kusuke lo hydrogen oyedwa labo hydrogen ngasuka lo noma kusuke lo. Ngizothatha ukuthi kusuka lo. Uma kusuka lo hydrogen la kuzokwakheka i-double bond la lo aphume. Futhi into sesoba nayo ke manje yini? Sesoba no C H double bond H bese kuzoba kanje. Buka lapha. Buka nje la. Qhathanisa ke nala. Angithi ngitheni? Ngithe uZaitsev noma Makovnikov bathi i-product ezoba favorable, i-product ezoba i-major product. Ile product la khona u-hydrogen ezosuka kuphi? Kwi-carbon. Enjani? Kwi-carbon eno-hydrogen abanjani? Abancane. Buka. Kuno carbon lo, kunalo. Lo angimconsideranga lo hydrogen, lo carbon ono-hydrogen la. Yinda. Ngoba fanele sibheke o-carbon abaseduze nobani? No-Br noma no-OH mawuthi no-OH. Nangu ku-Br, o-carbon ufanele ngibabheke abanjani? Abaseceleni kwalo Br lo. Yilo nalo. Hayi lo carbon ubonde khona u-Br. Kodwa yini o-carbon abaseceleni no-Br noma olukuza no-carbon abaseceleni nobani? No-OH. Sekwakheke ini manje? Sekwakheke ini? I-major product. I-minor product yona izobuka kanjani? Ake ngisule nje khona la. I-minor product ke yona sizobuka kanje. Izobuka kanje na ke ini i-minor products. Buka ukuthi double bond ikuphi. Uyabona lapha i-double bond after carbon number mesiqala ngapha ukubala sithi 1 2 i-after carbon number 2. Kodwa la mesiqala ukubala after carbon number 1 nani kune double bond. Lena ke sesithi yini i-minor product. Okusho ukuthi uma sinama products awu10 akhekile awu7 noma awu8 azoba ilawa i-double bond izobila. Bese kuthi kwawu3 noma awu4 i-double bond izoba kuphi? Izoba lapha ya. Yindaba kuyiminor le ingoba sikhisisuse u-hydrogen kuphi? Kwi-carbon eno-hydrogen abaningi as opposed to kiba ini u-hydrogen kwi-carbon eno-hydrogen abancane. Yakheka kanjalo ke i-minor nani ne-major product. Okusho ukuthi kwi-reaction chamber sizothola ini ingxube evanga noma i-combination kalo nakalo. Uma sesibala sothola ukuthi lo mningi ngokwesibalo. Mhlawumbe azo7 noma u8 noma ukuthi total bani u10. Ma ukuthi total u1 billion. Okusho ukuthi mhlawumbe u7 billion kuzoba yilo, u3 billion kube yilo. Ngenze isibonelo futhi khona lapha. I-major ne-minor product ke izinto ezinjalo. Ake sibuyele ke manje ku question 4.1. Bathini ke lapha ya? Buka. Ku question 4.1 bathi is compound a primary, secondary or tertiary haloalkane? Give a reason for the answer. 2 marks. Angithona usuyazi manje ukuthi i-primary, secondary and tertiary iba kanjani. Ngoba in this case bakhuluma ngani? Nge haloalkane. Bathi compound A. Tofanele uyenzekile.
basinike i-condensed formula la. Fanele lona ezinjani manje udwebe i-structural formula ngoba uma kukanje ngeke uzukwazi ukubona ukuthi iyini i-tertiary noma i-primary noma i-secondary. Sekufanele udwebe ini i-structural formula esiveza ama-bonds nanokuthi ama-atoms akuphi. Njoba kanje na ke ngizokwenza njalo. Sengizothi-ke ngoba la sinobani sino CH3 okushuthi le carbon le ina-hydrogen abangaki abawu-3. Bese ngithi bond. Khona lo carbon lo, lo carbon lona akekho u-H ahambisana nayo kodwa ngama bracket la. Okushuthi uma kunjalo kuzoba no carbon njoba kunama bracket la kuno CH3 okushuthi kunani kune branch ubani CH3. Bo. Bese kuzoba no Br lapha ya. Lo Br ushuthi kuphi ula. Bese bani bani no CH2 sibe nobani no CH3. Ikanje na ke lento le. Na ukuze ubukeke manje angithi uyakhumbula ukuthi ukuze kube i-secondary halo i-primary halo alkene kufanele ngibheke i-halogen ukuthi kuphi ebese ngibheka ini u-carbon lo obonde kuphi kwi-halogen bese ngiyibuza ukuthi lo carbon lo obonde kwi-halogen ubonde ku-carbon abangaki nazo asenze nansi ini i-halogen buka nguphi u-carbon obonde lo nangu useyibuza ke manje lo carbon lo ubonde kubani ko-carbon abangaki nansi bond carbon oqala nansi carbon osibili nansi wesithathu okusho sekuyini leyo sekuyi tertiary haloalkane yindaba ingoba lo carbon obonde ku Br ubonde kuphi ko carbon abawu3 abanye answer yakho le ka 4.1 suqedile uyasho ukuthi uyini it's a tertiary alcohol tertiary haloalkane sengicabange alcohol kodwa vele iapply kuzo zombili lezi zinto lezi isizathu yini the carbon bonded to the halogen is bonded to 3 other carbons. Which are 2 marks. You mark load tertiary haloalkane. Bese isizathu. Okay. Bese kuthi ke ku 4.2 bathi consider reaction Roman figure 1. Bathi ake sibuke ke manje nangu Roman figure 1 le reaction le. Siyabona suka kuphi ku compound A siyakubani ku compound B. Babhale bani major product. Uyabona ke ngokuanalyze nje sekufanele ubukeke manje ukuthi okay la suka kuphi we haloalkane ku compound A. La o carbon bangaki uya-analyze nje uyabuka i-question tip kanjani sesifuna ukuya manje ku 4.2.1 carbon oqala 1 2 3 4 5 okay ama carbons mangaki awu 5 okay o hydrogen bangaki la 3 6 9 10 11 bawu 11 la kodwa hydrogen bangaki lapha bawu 10 hawu futhi angisambona uBr lapha nangu uBr la ukhona lapha kasekho sebenzeni hayi futhi yini le i-elimination phela le lesi structure senikanjani njengoba bethi major nje ake ngisidwebe eceleni yasidwebe eceleni leso structure leso buka angithi la nangu Br sesibonile manje kuzokwenzeka ini i-elimination kwakheke ini i-major product uthini kumthetho uthi ukuze kwakheke i-major product uhydrogen uzosuka
fanele usuke kwi-carbon eno-hydrogen abanjani? Abancane. Namba ama-carbons awu-2 aseceleni kwabani? Kwa-Br. Lo carbon lo no-hydrogen abangaki? 1, 2, 3. Lo bangaki? 1, 2. Okay. Shuthi kufanele kuphume umuphi kulokhu hydrogen, kufanele kuphume u-hydrogen oyedwa la. Ukuze kwakheke ini? I-major product. Uma kuphuma lo nalo uzophuma bese kwakheka ini lapha? I-double bond. Double bond isikuphi? Isila. Buka. Asibala ama-bonds around u-carbon. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Uyabona hlezi number ama-bonds around u-carbon ubani? Yo-4. Sakhumbula ngithi ngitheni? Ngithe u-carbon group number bani? Number 4. Ukwazi ukuthi abe nama-bonds amangaki? Awu-4. Nansi-ke i-major product. Abayibuzanga i-minor product. Besa-analyze thina okwamanje. Oh, i-elimination phela yenzeke lapha ya. Okay. Ake sizeke manje ku-4.2.1. Sebethini-ke manje? Besides heat, write down the other reaction condition needed. Bathi ukuze kwenzeke-ke le product la major product sisuka la siya lapha ya. Usho sisuka kuphi? Sisuka kwi-haloalkane siya kuphi? Kwi-alkene. Yizo naziphi izinto okufanele zenzeke? Noma si-add. Sebeshilo ukuze kwenzeke le reaction lesidinga ini? I-heat. Okusho ukuthi i-heat mayingekho hayi ngeke iziyenzeke lento, so hlezi nje sina lento le. U-heat mengikhuluma nge-heat ngikhuluma ngokushisa noma ngikhuluma nge-light yelanga. Eyesibili-ke i-condition yokuthi fanele kube nani? Ne-base strong. Mengikhuluma nge-base, i-example yakhona u-sodium hydroxide. U-sodium hydroxide is a strong base. Lithium hydroxide and so on. So lawa base, i-base leyo fanele bekhona. Usuyabhala ke wena kubani? Ku-4.2.1. Uzothi NaOH noma lithium OH nenye i-base strong nakhona. Uyabona? Ngeke ngakhuluma ngathi kunama conditions noma kunama reagents okufanele wakhumbule. Bengikhuluma ngezinto ezikanje na. O-sodium hydroxide, lithium hydroxide. Lo sodium hydroxide ke noma lithium hydroxide into azoyenza uyena lo o-responsible ukuthi asusa ini? U-hydrogen. Uyena nje ufika utomula u-hydrogen asuka hambe naye. Ebese kusala ini? Kusalela kufomeke ini? I-double bond. Asuku AOBR lapha yana. Sebethini-ke lapha ku-4.22. Sebethi write down the type of reaction that takes place. How? Bese ngishilo vele nje mina. Ngathi la ngokubuka nje sasho ukuthi yini le? I-elimination reaction. Mawuthanda usungaba specific ukuthi kwenzakaleni. Angithi lapha kuphume bani? Kuphume u-hydrogen no-Br. Sekuzoba yini? I-dehydrohalogenation. Noma uthe nje elimination kwanenza ulithola imaki. Noma mawuthe dehydrohalogenation uzolithola imaki. Noma mawuthanda ukuthi debromination noma dehydrobromination. Ngoba sikhiphe manje ubromine lapha yana. Uzolithola imali. Ake sibheke ke manje u-4.23. Using structural formula for the organic compounds, write down a balanced equation for the reaction. 5 marks. Yabona ke mase kunjalo. Ngoba vele bese ngivele ngemdwebi ngimluguzile lo. Ngizovele ngifake u-plus. Plus ngizokhetha yodwa ke mina i-base lapha ya oku-sodium hydroxide. Ngoba i-space lapha la sithanda bancane ngizovele ama-products ngibhale kuphi? La ngezansi ungadideki. Ngokomthetho bekufanele ngibhale leli side leli uzobona ukuthi sinani la sinama reactants ngala sinani sama-products. Kodwa ama-products ngizowabhala la. Ake ngisuseke la bengikade ngitshengisa la ukuthi la ngo-Br la ukhona. So ke la sengizodweba kaningi ngizodweba lesa structure ngizodweba la. Ngoba bathe ngidwebe ini? I-structural formula. Kubalekile ukuthi ulandele ini? Ama-instructions. Uma ungenzi ngale ndlela abafuna ngayo uzoluza ini? Amamaki.
plus ulokhuzana HBr ngoba plus no HBr noma ngaba ulokhuzana, in this case ngoba sebenzisa sodium hydroxide kuzoba NaBr plus H2O. Uyabona OH loyana ngiyakhumbula ukuthi ngitheni, ngithe uyena uzodonsa uhydrogen bese kwakheka amanzi. Ake ngime lapho kwamanje. Asibuke question 4.3. Bathi ke consider reaction Roman figure 2 okusho manje sisuka kuphi, sisuka la compound B siya ku compound C. Nakhona ke before uphendula ama questions aphathelene nalokhu noma le reaction osofanele uyenzeke manje ukuthi ukhumbule la ukuthi sithe sinani sine alkene lapha yawini okuyi major product. Now ugcineni siba no C5H12O. Uma kuyi alkene leyana la sino C5H12O basinike i-molecular formula la. Ngabe isona siphi lesi structure singabe lo uyini, ngabe i-alkane? Hayi, i-alkane ayinawo oxygen. I-alkane futhi ayinayo ilokhuzana oxygen. I-alkyne ayinawo oxygen. Hayi vele udwebe phansi i-structural formula uzothola kahle ukuthi kungenzeka kube isona siphi i-structure noma kungenzeka kube isona siphi isibongo. Mengikhuluma ngesibongo ngikhuluma ngani nge-homologous series. Mengikhuluma ngalokho ngikhuluma ukuthi i-Arab functional group. Into esiyaziyo ukuthi lapha yabe sinani sinento kanje. Angithi bathe yini leya i-major product. So mekuzoba i-major okuchaza ukuthi i-double bond izoba kuphi, izoba la. Buka. Uma siqala ngalento kodwa la sisino O. Hayi, i-possibility ukuthi ku-edwe balapha ku-edwe amanzi ukuze kwakheke i-alcohol. I-alcohol yona siyaziyo no-oxygen. Ngikhulumile ngokuthi ama-aldehydes in terms of ama-reactions aswabheki, ama-ketones aswabheki, ama-carboxylic acids aswabheki. Sibuka alcohols, alkanes, nama-alkynes futhi nawo aswabheki. Bese sibuka ama-haloalkanes. So ke into la isisele manje ukuthi sithini le i-alcohol leyana. So kuze kube i-alcohol ukushuthi kodwa ke manje sesiya-eda. Nakhona eku-edeni khona i-minor ne-major product. Uma si-eda ke sizo-eda amanzi. Sizoba nobani? No H2O. Into enzakalayo ke ngoba siyazi ukuthi phela gcineni alcohol nani ino-OH. Okusho sikhona u-H ozo-edeka bese kuzo-edeka bani u-HO. Na ukabili ke la. Umthetho ke kama-Covenant usuthi uma si-eda sizo-eda u-hydrogen nento enye ungenza kube u-OH noma kube ubani kube i-halogen. U-hydrogen uthanda ukuthi eyongena kwi-carbon eno-hydrogen abanjani abaningi. Ufuna ukuya kwaba kubulo kuzana u-hydrogen. Ifana nani lento le? Uma kunama group awu2 abantu uyafika kuleyo ndawo le. Uyabuka lama group lawa. Mhlawumbe nje ake ngithi kunabelungu ngale, kunabantu abamnyama ngala. Ama group awu2 ngenze isibonelo. Mhlawumbe wena ukhonze ukuhlala nabantu abanjani abamnyama. Umnyama nawe. I-group ozoprefer ukuthi uye kuyona ngenxa ukuthi usujwayela abantu bakini abamnyama. Uzoprefer njani? Uye kubantu bakini abamnyama ngoba njani bafana nawe uyakwazi ukurelate nabo. Nalapha nangu OH no H bazo-edeka kuphi la kule alkene kuze kwakheke le alcohol. U-H uzoya kwi-carbon enjani eno-hydrogen abaningi bese kuthi u-OH ayikuphi kwi-carbon eno-hydrogen abancane. Uma kunjalo kuzofomeka i-major product. Uyabona ke lolu hlobo lwe-major product yilo lolwakheka mekwenzeka i-addition. Kanti lolu hlobo lwe-major product yilo lolwakheka mekunjani
mesinani bekwenzeka i-elimination la yini i-addition buka okusho mekunjalo uchaza ukuthi le bond izojani izobreakeka ukuze kwakheke manje ini i-major products u-OH fanele la u-H ezikuphi ezela buka le carbon hydrogen oyedwa kanti le carbon ayinabo hydrogen no carbon u-OH usezoza kuphi usezoza kule carbon hydrogen abancane in this case bawu-0 kanti leyo njani uyedwa lo hydrogen uthi ngeke mina ngifuna ukuya kulaba engibajwayele engibazi abafana nami nansi i-carbon hydrogen omunye sebebawu2 manje lokho sothini i-major product i-minor product ke yona izoba kanjani abayibuzanga yila khona lo H lo ezovelezela u-OH ezikuphi ezelapha ya kuzobe sekuyini leso kuyi-minor product Go 4.3.2 sebethi name or formula of the inorganic reagent needed. Sengishilo. Ngathi sidinga ini amanzi H2O nombhalo to water. Go 4.33 sebethi ke type of addition reaction that takes place. Bathi lona luphi uhlobo lwe-addition bayakutshela ukuthi i-addition lenzakalile kodwa ke manje ilona luphi uhlobo lwe-addition. Uyakhumbula bese nani sine halogenation bese ngizani konje bese add olokhuzana ama halogens saba nani ne hydrogenation sebe bani ama hydrogens saba nani ne hydration sebe ini amanzi nanka amanzi sawa edala kwakha ini ialcohol oshini le ihydration ianswer kabani leyo ka 4.33 hydration sebethi ke question 4.4 consider reaction Roman figure 3 nansi le reaction lapho usuyazi ukuthi sinani sine alcohol nansi lapha sinani sine haloalkane ngoba kuno Br uyakhumbula ngithi ukuthi siqale ngani cracking seza ngani nge-elimination seza ngani nge-addition sagcina ngani nge-substitution buka ke la sinani la sine haloalkane lapha sinani sine alcohol okusho ukuthi into eyenzakalile la yini i-substitution uyabona esikhundleni sa Br kufakwe bani u-OH uyabona buka sebethi lapha ku 4.4.1 write down the type of reaction that takes place ku Roman figure 3 sengishilo answer ngathi bani substitution sekufanele ukhumbuleke lokho bengade kuchaza la ngabhala futhi khona la uyabona lula kanjani lento la sebethi lapha ke ku 4.4.2 write down or besides heat write down the other reaction condition needed yabona ke le iyamdinga futhi bani usodium hydroxide NaOH noma lithium hydroxide uyabona noma potassium hydroxide uyabona ama base lawa kanjani a strong ngiyema lapho